This is in short with Mduma Baso. Commander's morning. Ake ngirephe le ekalumholi lo. Angeke ngikhuluma laba abanye. Laba abanye abahambe kanye naye. We wish them well. Ababesiqoqo. Baqhubeke bahlakaza umkhonto. Angifuni ukukhuluma kabi ngoba umuntu uthi angenza into bese ethi uyimpimpi uthunye udla imali. Thunye ukhongoloza. Angithandi ukuba reckless ngikhuluma into engayazi. But at times, many of us, if someone stands to benefit imali, we are consider lokho. Angasilambe kakhulu noma imali ipromoteke kakhulu. Siswele kakhulu. Inkinga noma sesitholile silwa nayo ngoba vele nokuyithola siyalwa. Bese silwa nayo futhi noma isikhona ngoba ubudlelwane bethu nemali abubuhle. Imali singuNkulunkulu isikontrola iyo manje. Iyahlupha ke lokho ngoba dayisa ngabafowenu, dayisa ngesizwe. Ngenxa imali. Lento phela yonke bese ke kusala ke udavadava trail and trace of the cases eyiwela njengane zengane zakho obufa usuyiphopha. Bobu uJudas Iscariot. Buza uDavid Mabuza. Love for money, betraying your people. You try out. We are so miserable. Buza uDavid Mabuza. Wayithola impela imali kuRamaphosa. But uphi namhlanje? Love for money. Baningi ke nansi into ezokwenza efuna uNshama Khumbulela. Le nto yenza lokhu imali besibonelo yinhle ngiyayithanda. Ngishaya izandla. I-leadership ye-MK. It's setting the trend ukuthi ke watch out, be warned. Baningi who are still gonna follow ukhumalo kumele behambile la ku-organization. Not only national, even nakuma-province, nakuma-regions. Kumele bahambile. Ngoba bayithole emakhanda. Le nto leadership angaze ngakhanselwa njani iphele. I hate le leadership ngoba abantu bathwala ukuthi baku-leadership bayithwala ekhanda. Bese cathi leadership is knowledge, is not knowledge. Leadership, it's a responsibility, not power. That is leadership. So ngichazile linye la. Manje nina ndingakhethwa hayi umuntu uyaqalaza. Tami yaqina manje. Ucathi usemanje usuphenduka ke manje ku-principal. Usuphethe istick. Usugada abantu. Usukhuluma ngama-mandate. Uyithatha iphi mandate? Uyayi-understand i-mandate yini? Uyazi iqhama kanjani i-mandate? I-mandate is not enforced. I-mandate is given. If you give somebody something, uyayithatha. Ngoba i-understand bese execute and report back kuwe. Yekela lento mandate ngoba yini yakho le organization isikuyo, it's a voluntary organization. It is still at its conception birth phase. Now don't dwarf the organization. Ifuna ukuzala isabalalo klona ngenxa yepower. Ukade uqhamuka ngoba uba i-threat wonke umuntu okhuluma isilo i-threat kuwe. Yikho ababethi beqhelile nje nezikhundla yonke lenyakanyaka ngoba nazi ukuthi umuntu nje umenza into ufuna isikhundla ngoba wena wazona ukuthi lo usiqothele vele. Wangena embobenality. Buso influenceile abantu work very hard on the ground to shoot parachute into. Awuyena umholi ongasiphatha wena. Awuyena umholi. Umholi udinga ubuntu, udinga intobeko, udinga open, udinga ukungazi konke. Wena wazi konke. Uyinkinga. Nina senama bodyguard nina seniphakeme anikabi seyikhundleni. All these things are ceasing to exist at the end of May. But senisho ukuthi niyangale nazo lezikhundla lezi. Ngifuna ukubona umholi ozothi cha ngiyasiqhathaza. Uma ngikhethiwe ngiyokhetha, uma ngakhethwanga ngengekhetho. Bese ngona abaholi abazobambelela ngayo konke nje lokho engene nakho ngale ngikubambi. Yiye ngakho ukubhakazana manje kuliwa kumkhonto. Kukhishwana because abantu sebeprepare ingale i-after. Yebo. Kuthiwa interim, sengigodla ukuthi interim. Senikwazi ukuxosha abantu. Maxosha kanjani abantu bevolunteer now? Ubhesa apho umuntu akaperform, ubhesa ngiphi performance review. What system? Are there any job descriptions for that matter? Why ungasizi commitment wazi kangcono? Yini wakwenza before kwaphumelela? Ngoba phela sibuya unqaba isibuya NC sihluleke khona lapha nawe usihluleke. Uzozenza manje ngazathi wena uphethe ini? Uhudula amathambanu walanda isikhotheni walethanda. Akho nto intsha yonke lento iyaqala. Uyabona wena yokuphethe iprovince, uphethe iregion, uphethe inational. You know the one, ngicela ukutshela, you know the one.
singababala abantu ababhifithile ba very few, very few, very few. Nalabo ucathi wena bayikhona samele basetshenzwe. We are in shit. Abantu ke who are robust abanje ngobunkosi obadinga yibona bazobe expose izinto ngesibindi with boldness, boom lo unje. So wathola ama files. Kunabantu la kumkhonto senama pockets abo of supporters baba qoba ukuthi bawine baphathe. Ungathi umholi unama bodyguard kuma sokhuluma kanjani nawe umsusa esikhundleni. Ungenela khona ufuna usiqhoqo bala ubundlovu ayiphikiswa siyakubona lo. Bakhona lewo hamba sile. Mpumalanga KZN sabuka. Oh, qoqobele manje ukuzimalanga. Une crew yakhe sine pocket lakhe lama support. Kusetshenzela yena khona abathunywayo. Senza abantu membership yena self. Nazi na uphoqa umkhonto umuhle kangaka uzume iqali linto uNkulunkulu uyisiqalela uNkulunkulu lento. Wayine umuholo nesidimo nesizotha. Yo, ohlakaniphe ngalendlela. Thina sizalela umholi senhlanhleni enkulu kodwa siyibona. Wena manje uqathi la futhi ulisikhundla wena ungweba yini? Ungcono kunobani wena? Yini uqathi futhi kube uwe ufunani? Ufuna imali? Ufuna uphatha, ufuna amandla? Uzubulala abantu bayafa phela manje abantu. Wena ukhuma lokuhambile baningi abasazomlandela. Angazi uzoyaphi ma comrade ngoba umuntu akalahlwa manje. Kodwa ke angazi uma ufunda ukuhambilisha ayithobe aseve umbotho lifuna asithole nasinkwa sengane zakhe. Kwami khonto sinakho okuningi kakhulu. Hang on there ujabulani. Yeke ubamba amamethiki uyazani nganhlaniphile. You can't beat umsholozi, you can't beat even abafana abagcwele apa national. Mhlaniphile abafana laba. Mhlaniphile onhlamulo. Bahlanipile yasikulu nje baqondile thwi. Bahlakanipile ngiyanitshela. Mhawe bancane. They are gone. The crew lelapha. They are gone oduduzile bayakhona. Omuzi they are gone. Baningi the new crop of leadership. Bese kuba nenkosi malanga ke la ngemva isethe uqina. Onathi inhleko. Amadoda sawethe bakhona baningi ngeke ngibala abantu ngamunye. Siyabathemba bezwa khona lezi ezisala kuma edges. Zibhizi, zigadile. Zifuna ungena. Yini amathenda? Nizowathola amathenda. Hani mina ncane. Sikhanda umkhonto. Mina sifuna ukhanda umkhonto. It's strong organization. Singenze iphuthe lezwayenzi. Ukuthi angikhulume. Okwathi ngagcwala ubisi emathangweni ba. Gijima namabhakede bakhohlwa inkomo ekhipha ubisi. Yafa inkomo. Boy, akusepha emanchated. Malnutrition yafa ngene izifo. Akekho jova inkomo. Babhizi baphanga ubisi. Liphelile manje ubisi. Inkomo ifile. Guqile inkomo. So abanye bethu abafune emabisi, abafune ikhundla, abafune lutho. Sifuna abaholi abazosebenza lapha. Sholo uzohlaniphile. Uthi eParliament awukho NEC. Sekengenile onkosi malanga kakhulu ukuthi emaParliament uthi umsholo zanike NEC badidikile manje abazi. Noma baphume, noma bahlale. Ngoba sobaphatha. Thina sobza ngabo NEC. Sizowaphatha. Siphe nawo ipower la ikhona khona. Umsholo uzoyapha eParliament. Above Parliament. Join amakhosi. Join abafundisi. Balance la umsholozi. Balance la. Join ama-advocate anzima. Balance umsholozi la. Phathwe labantu. Comrade, strategy. I will talk next time. Funa ukukhuluma nge-strategy sika-230. Ukuthi simuwina kanjani u-230. Uma sifuna ukumuwina. Hayi ke. Awungilalele nje ungilandele. Follow me. Follow me. Follow me. Follow me. When I follow me, follow me, follow me. Like my page. Siyaxoxa nje konakele lutho. Jabulani baba ayikhehle. Hamba uphumula uthathe iholide, uhluza ingqondo. Ubuye uzoyithoba umkhonto wesizwe. Useve njengesikhonzi. Yeke impakamo, but asikwazi awunalo lutho futhi wala. Awunalo. Celebrate wengathi wini igama ecourt. Indoda endala umholo hawu ngobani lenegama yazi ihlupha ngazo ndaba thina naye. Mathi wasiwina asamsebenzi nje. Sifocus ku-230 manje siphathiswa. Hayi ukuphatha amaloko. Silandaba nale nto yabona sayifake nawe ifaka. Ilanga phakathi igwinyiwe lento. Amandla.
Ake ngikubingelele ingane zakwethu, leyo omunye wabahlaziyi esimlande lapha ku-TikTok kuthiwa uMdumabaso. Uye ahlaziye into zepolitics. Siye sathi ukuthi isithathe silandelele lona lolu daba lukaBaba uKhumalo we-MK, omunye wabaholi be-MK. So naye-ke ubaba uMdumabaso kade ehlaziya lolu daba njengoba kuvele ukuthi uxoshiwe kuMkhonto weSizwe, kodwa-ke sibeke sikucacise ukuthi lokho kusamahebezi nje ngoba ubaba uMsholozi akakuqinisekisanga, kodwa okhulumela yona i-MK uye wakuqinisekisa ukuthi kungaba yini imbangela. Ngaphandle kokukhuluma kakhulu, ungakhohlwa ukusubscribe-a, ulike, ushere kuyo yona le channel. Uhlezi unathi nje somane sikuphonsela into eyimayelana nepolitiki, ukuthi kwenzakalani ezweni sakhile, nezinye nje iy'ndaba somane siziphohloza sithi phohlo. Ungakhohlwa ukusubscribe-a. Siyabonga.